Together, growing in faith, changing communities. Mangadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke incwadi kaExodus isahluko se-12 verse 37 kuze kube 42. Abakwa-Israyeli basuka eRameses bafika eSuccoth. Kungathi abantu abayizinkulungwane ezingamakhulu ayisithupha behamba phansi. Bengabalwa abesifazane nabantwana. Kwahamba nabo abantu abaningi abanhlobonhlobo nemihlambi eminingi yezimvu nezimbuzi nezinkomo. Benza amaqebelengwane angenamvubelo ngenhlama eyayingavutshelwe abaphuma nayo eGibhithe. Lokhu baxoshwa eGibhithe bengazilungiselelanga namphako. Abakwa-Israyeli base behlale eGibhithe iminyaka engamakhulu 430. Kwathi ekupheleni kweminyaka engamakhulu 430 ngalobo busuku amaviyo enkosi aphuma ezweni laseGibhithe. Kwakungumlindelo enkosini ukuba ibakhiphe ezweni laseGibhithe. Ngalokhu ke nabakwa-Israyeli benza umlindo walobo busuku okungukugcinela inkosi izizukulwane ngezizukulwane. Thandwa zami, ekugcineni othembisile uthembekile. Othe kuMose ngelinye ilanga, hamba uye ezweni laseGibhithe utshele uFaro adedela abantu bami. Le ndaba siyithola manje ekugcineni ngoba siyazi iqale kanjani. Baningi abantu ababuka impilo yakho namhlanje. Abanye bakuhalalisele, abanye bakugxeke. Kodwa okwaziyo usaqala, usaqhubuza, usazama. Okubonile uwa uvuka. Okubonile uzama, uhluleka, ubekezela. Uma ebuka impilo yakho namhlanje uyamangala, ubonga uNkulunkulu. Kunabantu ababuka impilo yakho bayigxeke, babuka impilo yakho bakhulume basho abakuthandayo, ongathi mubaboleka impilo yakho ibahlule. Kodwa bona bazitshela bengayiphila kangcono kunawe, mnikazi wempilo. Kodwa mangasane kuthiwa angikuboleke yami, umboleke yakho ingamxaka. Ngoba phela uyobe ngasekwazi ukubaleka ayibalekele lempilo. Nakanjalo kunabantu ababuka la usukhona, bangazi ufike kanjani lapho. Ayikho into ebuhlungu njengengane ezalwe yanikezwa zonke izinto. Ayikaze ikusebenzele, ayikaze ifake ikhwepha, ayikaze ibingabi nalutho. Yona itheme izalwa konke ekudingayo kwabekwe esandleni. Ave mosha umuntu onjalo. Ave xakeka umuntu onjalo ngoba akakwazi ubuhlungu bokungena ephaketheni. Akabazi ubuhlungu bokuqhathanisa ngikuthenge noma ngakuthengi. Mangifaka la le mali lapha kuzokonakala, la kuzokonakala. So impilo kunezinto ekumele mangidlula kuzona ebese ngibonga uNkulunkulu. Lento ibalekile kumina ngoba
kunabanye bethu abalimele empilweni ngoba sisuke sancika kakhulu ukuthi basincoma bathini, bakhuluma bathini ngathi. Sikhohle ukuthi abakhulumayo ngathi akufunakala kusikhathaze kakhulu ngoba kakade abayiphila impilo oyiphilayo. Abazazi inqumo okumele uzithathe uzenze ukuze ukwazi ukuphefumula. Kunento engithintayo. Selifikile usuku. Sebeyaphuma ke manje. Kade yayibikezelwa le ndaba. Abanye sebadikibala, abanye sebashona, abanye sebakhohlwa, abanye sebaze babhunguka. Seluze lafika lolu suku. Bangaki abathi, hayi Nkosi, take me to the different level. Take me to the next stage. But abanye bathi, hayi Nkosi mina ngicomfortable la ngikhona. Angifuni ukukhula ngiright. Angifuni ukushintsha lokho engikona. Athi uNkulunkulu ngifuna ukisa kwesinye isigaba empilweni. Ngifuna ukukhulisa empilweni. Ngifuna ukunika more responsibilities empilweni. But inkinga yethu siyesaba. Sisaba ubuhlungu. Sisaba ukufunda into ezintsha. Sisaba ukuhlala nabantu abangasithembi. Asimethembe uNkulunkulu osiyisa to the next stage yempilo. Ukuthi unenhloso yena. Konke afuna ukuyenza ngawe. Konke afuna ukuyenza kuwena. uNkulunkulu akasoze asiyisa esigabeni aziyo ukuthi sizohluleka kusona. Phela uNkulunkulu wethu akabukisi ngathi. Uzosiyisa lapha ngoba ekholelwa kuthina. Ngisho amadoda aseyahamba ayezweni laseKhenana, kodwa ukuze afinyelele eKhenana kumele adlule ogwadule. Baningi abalifunayo iKhenana, bangaka abayimisele ukudlula ogwadule. Ngiyafuna ukusimama, ngiyafuna ukuba neziqu, ngiyafuna ukuba nemali, bari ngimisele yini ungalali ebusuku? Ngimisele yini ungahambi nabangani? Ngizimisele yini ukuzinqabela? Ngizimisele yini ukuphila impilo ezongisondeza ephusheni lami? Baningi abayifunayo impumelelo, bangaki abayisebenzelayo impumelelo. Ngiyacabanga ukuthi ezibesukuma bephuma behamba khona bathi hayi mina sengiright, hayi mina ngisahamba. Ngiyacabanga khona bathi ayibo lo muzi wami omuhle kanje ngizoshiya noba, ayibo intombi yami ngizoyishiya noba, ayibo iboyfriend yami ngizoyishiya noba. Ngoba kwesinye isikhathi njengesidalwa esingumuntu ngibuka ngicabange kuphelele la. Kanti uNkulunkulu ufuna ukuthi angibuke ngize ngibuke ngibukisise. Kwesinye isikhathi siyathanda ukuhlala noma isidingo singasekho. Nesisho sesiZulu esithi isuka muva liholwa izagila. Ngihlala noma isidingo singasekho sethi uNkulunkulu asisukumeni sambe. Emsebenzini kuthiwa nansi promotion siyakususa. Hayi ngiright mina la vele sengiyempeshinini.
hayi ngiright mina lana very uncomfortable. 2 months 3 months down the line retrenchment usulahlekelwe umsebenzi. Ubuyela kanjani uNkulunkulu uyocomplain athi uNkulunkulu hey ngathi ngiyakususa wena wanqaba idlaka ukudla okufunile. The signs were there. Ngase ngazi, ngase ngibonile. Kodwa mina ngathi inkosi no angikho ready. No nkosi angifuni ukuya lapha. Athi uNkulunkulu bese ngishilo. Kodwa ke ngakuhlonipha ngobungqibile. Bayaphuma labantu. Balandela uNkulunkulu ezweni abangalazi, abazwe ngendlebe kodwa bayamethemba obaholayo. Ndlovukazi izwi la ibenathi sibuse sizivikele isikhanyisele sinikeze amandla negrace elivela kuNkulunkulu somandla uyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.